Mhlonishwa sikubingelele YouTube channel yethu iMakhiwa TV. Asibingelele kuwe msakazi, sibingelele nabalaleli bonke abalaleli namhlanje osukwini lwezemidlalo iZululand District Mayoral Games. Yes, selaze lafika ngempela ke usuku lamanqamu namhlanje. Wonke umuntu ebelindele njengoba besibona nje kwama poster nabantu baphuma ngobuningi babo. Since ufikile la yini nje oyibonile uthini nje ngokwenzakalile usuku namhlanje? Lamanqamu phela msakazi ngendlela okwenzeka ngayo njengoba sibabuka abantu bephumile imeya zonke ziphelele ezakhele isifunda sethu iZululand District Municipality. Sibona abantu baphume bonke iZululand iphelele namhlanje. Sinesifiso ke sokuthi konke okwenzakalayo usukwini namhlanje siyonqoba ngisho phambili ngoba siyazi ukuthi sinama Salka Games azoba ngoDecember. Sineyinhlelo ke eziningi sokuthi njengeimeya sibambisane sibasupport bonke abantwana abazobe beselectiwe namhlanje. Kusukela ekseni nje lokho iqalile imidlalo khona abawinileke khona nabengawinanga athini nje amazwi ngawadlulisa kubo bonke abantu onke amaqembu ebhola afikile nje azoba ingcenye yomdlalo namhlanje. Sakazi namhlanje zikwati ezinhlanu eziqhamuka esifunda sethu iZululand. Sinethemba lokuthi njengoba abantu bephume kangaka siyayibona ikwati abafana bayimisele kakhulu. Siwumkhandlu kwesivumelele njengeimeya ukuthi sizoba supporta kubo bonke abazobe bephumelele baselectwa njengoba sibona nje phambi kwethu bakhona nama scout from kwiSundown nabanye abakhona. Sinethemba lokuthi kukhona abantwana abanetalente elicashile kodwa ke siyafisa ukuthi lento yesports njengoba abantu sebehwebile kakhulu ngayo kodwa ke sinethemba lokuthi namhlanje njengoba kunje kukhomba ngokusobala ukuthi kukhulu okuzokwenziwa iZululand endaweni yaseThekwini kuma Salka Games azoba ngenyanga kaZibandlela uDecember. Njengoba bezizwile nje ukuthi kuzobe kunama scouts kuzoselectwa abadlali ababonakalayo ukuthi bayiquality noma bakwazi kakhulu ukudlala nje lapha ibhola. Ungathini nje kwama scouts nanokuthi abadlali uma beselectwa ukuthembeka noma beselectwe ngokweqiniso ungathini nje ukudlulisa imiyalezo lapho? Sakazi iqiniso lokuthi iZululand sibheka ukuthi kulonyaka iqopha umlando kuma Salka Games kodwa siyacela coach bonke balama code kube ngabantu abaqualified ngokwe code kule abakuyona. Sinethemba futhi njengoba nathi sizimeya sibumbene sinje akukho okuzokwenza ukuthi sihluleke kulokho esizokwenza kuma Salka Games. Ngakho sicela abantwana bayimisele kakhulu namhlanje ukuze isquad esizobe sesibhekene nomzinyathi neTheku nomgungundlovu umkhanya kuthi sikwazi ukudlula sinqobe lapha. So nje yilokho kakhulu esicela ukuthi abantwana bayimisele kakhulu kodwa sinethemba ukuthi isquad namhlanje ngoba siyalibona unyaka abafana abalikhipha ngayo kuwo wonke ama code. Nathi nje sinethemba lokuthi kukhulu okuzokwenziwa iZululand kulama games azoba khona ngoDecember. Hayi siyabonga kakhulu amazi nje okugcina ongaphetha ngawo kubantu abakwazile ukufika lana namhlanje asebezobuyela emuva futhi endaweni la baqhamuke khona. Sidlulisa nje amazwi okuba bonke abantwana kanye nezimeya amakhansela njengoba siphume ngobuningi kangaka ukuthi uma sesihlukana sizobe sesiaward manje ntambama umasipala ozobe uphumelele kahle khona la ehall. Ngakho ke sifisa nje ukuthi kube nokuthula abantu badlale kahle kungabe bikho namanje leseliyoshona nje asikezwa lutho umonakalo osobe khona kodwa nje sinethemba lokuthi kuzohamba kahle yonke into. Hayi siyajabula ukukhuluma nawe ngathi usuku lakho lingaqhubeka libe lihle namhlanje. Siyabonga kakhulu. Siyabonga.